ngadabululwane ngembula yenyembezi sinibingelele sinamukele kuyaphina phela wethamele khona i1 KZN TV igama lami ke nguphiwe ngokwamthembu sikhuluma nawe ke samsana ke nomnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdaba esifundazweni iKwaZulu Natal uholo umfundisi uThula Sizwe Buthelezi ophinde ke abe undunankulu kaZulu njengoba sikhuluma nawe ke usungula namhlanje sisemthwalume nokuyilapho khona kuzobungazwa ke iminyaka eli130 130 years kwasungulwa ke ibandla lama ZCC. Njengoba ke osungula namhlanje sila sifisa ukuthi ke sizwe phathwe ezinye zezinto ke ezizothi ke zihlaluke ikakhulukazi ke nomlando othinta leli bandla nendlunkulu kaZulu. Njengoba ke kuvela ukuthi njengoba ke kungama ZCC nje igama lacelwa ke ngempela ke endlunkulu nokuyilapho kwaphuma khona ke isibusiso ukuthi ke kuqanjwe leli bandla. Sihamba ke nomfundisi uThula Sizwe Buthelezi okuyena ezothi ke siqale inkulumo ekhethekile naye ngaphambi ukuthi ke silalele nje kafushane umlando omfushane ngaleli bandla ube sesingena ke enkonzweni yosuku simthole sithi ke abakhulume. Usuku lwanamhlanje lube ingqophamlando njoba sazi ukuthi ibandla leZulu Congregational Church beligubha iminyaka eyi130 130 years kithi njengendlunkulu yakwaZulu okuwumlando ngoba igama leli leZulu Congregational Church umsunguli webandla umfundisi uShibe walicela endlunkulu kusabusa isilo sasoSuthu isilo uDinizulu kaCetshwayo ngakho ke beselapha ukuzomela isilo samabandla nokuzobungaza ukubonga uNkulunkulu ngohambo olude kangaka lwebandla ibandla elibe nomnikelo obanzi lapha emphakathini ikakhulukazi ekufundiseni intsha ukuzakha nokuzenzela nokwakha isimilo kubantu abasha. Ngakho ke siyahalalisa kakhulu ukuthi ibandla leZCC lifike kuleli qophelo okube intokozo kakhulu ukubona amakhosi asendlunkulu ekhona abantwana basendlunkulu oSpeaker oMayor amalungu eParliament onke ezohlanganyela ukuzobonga uNkulunkulu ngalenqophamlando. Kade ngibuka nje intsha nezingane ezincane zebandla zithule zithe du lokhu kuqale inkonzo ukube kwapolitiki ngabe sesibalanda phandle kodwa imfundiso yebandla nokuhlonipha inkonzo yikho thina esingafunda kukho ikakhulukazi thina esebenzela umphakathi. Unyaka ka1896 unyaka owaba inqophamlando hayi kuphela ebandleni leZCC kodwa emlandweni kaZulu ngoba uma umfundisi uShibe ngoba thina endlunkulu sikholwa ukuthi umoya ongcwele wehlela kumfundisi uShibe ngoba akekho umuntu oyingaba nombono onjena ngaphandle kokuthi lo mbono uvele ezulwini. Uma umoya ongcwele esehlile phezu kamfundisi uShibe njoba sekuchaziwe umfundisi wahamba ukuyocela igama endlunkulu lele lithi Zulu ngoba uCongregational Church wawusukhona kodwa lele lithi Zulu umfundisi ongumsunguli webandla wahamba wayendlunkulu kuyolicela. Yingakho ke ubona abantwana belapha namhlanje silandela leli gama lasendlunkulu. Yingakho isilo sihlonipha lenkonzo ingoba umfundisi uShibe wahlonipha indlunkulu. Okwathi isilo sasoSuthu isilo uDinizulu kaCetshwayo esasibusa ngaleso sikhathi umama ongawoSuthu umama ongakabulali uyasizila uqotha imbokodo nesisekelo ufana nendlovu emnyama yakhe ithondini
isilo sakhipha isibusiso segama iZulu Congregational Church. Bavuma abantwana bevuma isibusiso esesiqhamuka komkhulu uMamonga wosuthu uSilwana Nkuzimbili enyase ngene etsheneni yaseBhanganoma. Ubashesha njengophekelele kwaNdunu uma lokothiwa izizwe ilokotheke. Usawu usiyinkondlo ezivunywa abaphezulu, zivunywa abamhlophe abelungu. Usifuba esigungu sigungubele mhlazane sabhoboka siyawuphuma indaba. Umathanga adabula ulwandle ngemvula yenyembezi. Isilo esakhulula isibusiso ukuthi leli bandla esingalo namhlanje sibe nesibusiso saseNdlunkulu. UDlothovu kabheke kuyesabeka ufana nemisebe yelanga. Uliso olufana nonyazi lwezulu sengathi ngelengwe sengathi ngelengonyama. Isilo uDinizulu kaCetshwayo esisihloniphayo namhlanje uma sikhumbula 130 years webandla.
se15 kugcine esahlukwaneni sama-27. John chapter 15 verse 16, verse 26 and verse 27. Kufundeka kanje: Aningikhethanga nina, kodwa yimina enginikhethile, ukuba nihambe nithele izithelo, nezithelo zenu zihlale, ukuze kuthi noma yini eniyakuyicela kuBaba egameni lami anike yona. Lapho esefikile umduduzi engiyakumthumela kini evela kuBaba, umoya weqiniso ophuma kuBaba, nguyena oyakufakaza ngami. Nani niyakufakaza ngokuba beninami kwasekuqaleni. Amazwi eNkosi yethu uJesu Kristu ikhuluma kubafundi bayo ukuthi nize ningalinge nicabanga ukuthi nayikhetha. Aniyikhethanga nina, kodwa yimi enganikhetha. Sizothi kini namhlanje emini, bandla leZulu Congregational Church, uNkulunkulu unikhethile kulesi sikhathi ukuba nihambe nibe yisibani ezweni, nithele izithelo, kodwa izithelo ezizohluka kwabanye, ngoba izithelo zasemhlabeni ihambe bese ziyabola, kodwa sengathi ezeni izithelo zingahlala. Singofakazi thumbeza umsebenzi kaNkulunkulu awenze ngaleli bandla, esebenzisa inceku yakhe umfundisi uShibe ukusungula leli bandla. Sengathi singahamba ngalawo mandla, nezizukulwane ezizayo zilifice leli bandla libumbene, zilifice leli bandla limile, zilifice leli bandla liyisibusiso ezweni lakithi eSouth Africa. Inkosi yomusa inibusise. Mbukeli ke sesifike emaphethelweni ke alo uhlelo, nokuyilapho khona ke bese kwethulela khona ke uhlelo esingasho sithi ke luyi special, njengoba ke besamsana nawo ke lomnyango ikakhulukazi ke onikezwe umsebenzi wokubheka ukubusa ngokubambisana nendaba zomdabu ke kulesi fundazwe, njengoba ke osungula namhlanje besibheka nje umlando wama ZCC. Igama lami nguphiwe ngwakwamthembu, uNcedinyoni encane yasha amaphikandezi. Ngivumelene ngigoqe esigoqweni sonke siyothi sukuma kube kusolizayo. Inkosi inibusise.